Mina sukumele ukubonga, ngangixakekile ngiphethwe izinyawo ngendlela ezazingiphethe ngayo, ngangifisa ngisho ukugaqa ngamadolo kungameki. Ngahamba ngaya le empangeni, ngathenga usawoti khona wey'nyawo ukuthoba iy'nyawo. Ngayithoba-ke iy'nyawo, kwakhona okwehlukayo ngoba ngakwazi ukuphumela phandle. Kwase kunzima ngisho ukuba ngiphumele emnyango. Ziyagwaza iy'nayithi, ziyavutha, ziyajuluka. Njengamanje akusefani, sekungcono ngoba sengiyaphumela phandle, akusenjengoba kwakunjalo, sekwehlikile. Nakhu nje ngihambe ngaze ngazofika la, khombisa khona ukuthi sekukhona umehluko. Ngiphinde futhi ngibonge nekhalenda. Hayi ke ikhalenda ingisampulele bazalwane. Ngangingazi ukuthi kanti ngithenga ikhalenda nje ngempela ngempela lento esiyizwa ku-TV izokwenzeka kimi. Ngathi mangifika nekhalenda ngayifaka. Kwakuvele kuqhume ngathi kukhona abantu abajikijela amatshe phezulu, kuqhume lapho odongweni engathi kuzokrayeka udonga kodwa lungenamvava. Ngingalali ebusuku ngisho nasemini, kungekho sikhathi, kuqhuma nje one way. Ngaba ukulifaka ikhalenda kwaphela ngaleso sikhathi kuze kube manje ngikhuluma nani nje akaze kuze kube khona lutho. Ngiyabonga kakhulu ngensebenzo kababa uNdlovu, wangisiza. Ayi ikhalenda lona wangivalela. Ngiyabonga. Ngime lapha ngaphambili bazalwane ngobufakazi bengelosi yala ekhaya. Bengiphethwe umlenze bazalwane lo waka right. Ungasavumi noma ngenzeni. Mange ngahlala phansi akungasavumi ukuthi ngisukume. Abazalwane babefika embongolwane. Ngingenamali ngathi ayi kodwa ngizozama. Ngangahamba ngembongolwane ngiphethe u200 rand. Ngithi nje mangifikile hayi nangempela ngihambe mangiyafika lapha hayi sithandazela kwakukhona ubabduka uyena wayekhulekela hayi angikhulekele athi angisukume ngihambe ngisukume ngawokha ihholo lonke ngawokha ngizwe ukuthi hayi bo sekuyahambeka. Bazalwane ngathenga usawoti. Ngathenga usawoti nekhandlela ngoba imali ngangenayo. Ngabuya nakho. Ngiphethe umhlabathi wasekhaya. Ngachela ngawo umhlabathi wasekhaya. Bekunempi-ke ebikhona endaweni ngilwisa ngendawo. Kodwa ngachela ngalo sawoti ngenza lolo khandlela ngathandaza kulo. Ngihleli kumnandi ekhaya ngilala kamnandi angisabi lutho nalabo bantu ababengihlasele bahamba for good. So ngiyambonga uNkulunkulu. Ubufakazi obukhona buningi obami nobunye engiphathisiwe kade ngaphathiswa. Obami ngizoqala ngobami ngizothi nqampu nqampu. Obami bengiphethwe yiqolo, ngilizwa leli qolo ukuthi akilo leli elijwayelekile ngoba belingidonsa nala emaceleni. Ngathatha usawoti, ngathatha umlotha, angiwazi noma uyachatha noma awuchathi. Ngawufaka phakathi, ngacabanga okunye ngakufaka phakathi, ngathatha ushukela obrown ngafaka phakathi, ngawukhulekela, ngabiza ingilosi kababa uNdlovu ukuthi ingisize, ngayochatha. Ngesikhathi ngichatha kwangathi kuney'ndawo ey'donsekayo, kodwa akuphelanga ngisho u-30 minutes iqolo laphela ngosawoti nomlotha. Bengilokhu ngihlushwa isibhobo kusukela nje kulo lonke leli sonto. Singihlupha kakhulu ngathi kunomuntu lokho egoqoza ngomese, ngalokho engigoqoza. Kuthe namuhla ngivuke ngo-4 ngathi ngcono mhlawumbe mangingaphalaza mhlawumbe lento engiyizwayo. Izogqashuka, ngcono ngingabhodla igazi makuthi ngibhodla igazi. Ngathatha usawoti, ngathatha nawo umlotha lo, ngafaka phakathi emanzini, ngakhulekela, ngayophalaza. Kuthe mangiphalaza ngezwe ungathi liyavuleka inxeba la, nangapho ungathi kuyavuleka, kodwa manje sekuthule nya ngalensebenzo. Ngiphinde futhi ngibongele umamdala. Umamdala bekuneminyaka ewu8 ubaba omdala wahlala phansi engahambi. Kuthe ngo June 28 ngisaye eMozambique, sadlula eManguzi, sathenga iproduct, ngathenga usawoti kwaba amanzi, i-special oil ngangisithengele ne-key holder lokhuzeni eThekwini. Ngahamba nakhe eMozambique ngenxa yokuthi ngangimboniswe ubaba omdala, bengikhombisa omunye umuntu, bethi lo muntu enimondlayo akuseyena, nondla lo muntu. Bengikhombisa umuntu omnyama onekhanda elikhulu, bethi akusiyena lo muntu enithi niyamondla, nondla omunye umuntu. Lento yamphatha kabi, ayothenga ama-products, ahamba nawo kwayokwenza umsebenzi kagogo, waqedwa. Ngahamba saya kwamamdala, ngafika lapha ngathatha i-special oil, ngaqala ngaso, ngabiza amandla kababa uNdlovu, ngathi lento yenza kwabanye abantu ngifuna yenzeke kulo baba ngisho ungekho. Ngamgcoba ngawo, ngamgcoba, ngamgcoba, istroke simbambe so akakwazi ukuhamba. Ngamgcoba, ngamgcoba, ngathatha ichibi ngamphuzisa, ngase ngiyamkhulekela, ngathi akashaya iy'nyawo zakhe njengoba ubaba enza kubantu. Washaya, sase siyahamba, ngaya kwandodakazi yakhe, ngawolala khona. Ngakusasa ntambama mase sibuya, uthi umamdala, "Hayibo, ubaba wakho phela umqondo usubuyile." Ngithi, "Yindaba?" Utshela unokwazi uthi akamthengele ifoni, naye ufuna ukuyisebenzisa. Uthi ngiyaqala ukuzwa lo ekhuluma izinto ezikanje. Ayisayihlekela, sabuye. Kuthe mase sibuyile, umamdala uyayidayisela ke, uyavuka ekuseni ahamba yo order, abuye amnake lapha nalala khona. Wathi uyabuya ngolunye usuku, umfica uhleli edining room. Uthi ngaqhaqhazela, ngaxake ukuthi ubani lona amthathe wazombeka la. Uthi ngambuza, "Ubani lona okubekela?" Wathi kuvele ngabona ubuso balowa muntu, ukhomba ikhalenda, ngaba ngabathengela nekhalenda. Wathi ngibone ubuso balowa muntu, wathi namhlanje usuku lakho lokuthi usukume uvuke la ulele khona. Uthi ngazama ngavuka, wabambelela ngodongo ohlala edining room. Uthi umama angombongela kakhulu kubaba uNdlovu namandla la ekhaya. Uthi nimkhulekise kube more kunalokhu akuyikhona. Okunye futhi, ngoba ngabachelela nangosawoti esitolo sabo, uthi kunomuntu edane efika ezocela ushintshi njalo nje usuku nosuku. Sengichelile, uthi wafika lo muntu uzocela ushintshi, uthi ngesikhathi ethi uyamukela, wathi, "Hey, suka wena, uyathakatha wena." Uthi imali wayengasayiboni inhlobo, kanti lo muntu ma ezwa ngabanye bathi unenyoka, mecela ushintsho usuke ethatha imali yakho. Inhlupheko yayinkulu kabi. Uthi kodwa manje sekungcono, namakhastoma ayangena esitolo. Amen.